Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kini umusa nokuthula. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile isambulo wakunika ubufakazi ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ekungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke esishunyayezwa khona, sifundiswa khona, sikuhlolisise ngembhalo engcwele ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho nabo bonke abantu bathandayo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso esuke ifundiswa eshunyayezwa yona kube ngabe iyafakazelwa yini ngempela imibhalo engcwele ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze uyithole izindaba ezinhle ezivela ezulwini eziyizwi nokudla okuvela ezulwini izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge uBaba wethu osezulwini nokuthi sicele umoya ongcwele ukuthi asibekele impilo zethu nokuthi avule amadlebe ethu kamoya silizwe izwi likaNkulunkulu lingene ngaphakathi kithi lilungisise umuntu kaNkulunkulu lo ambumba yena ukuba enze intando yakhe. Ake sivala amehlo sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Singangeniswa ekulungweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazumuliswa kule ndawo, nomfowethu uNkosifikile Hadebe ozobe sifundela egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yethu yokuphila. Siloke sisukume nakho ukubonga amandla kaNkulunkulu kulokuphila kwethu nasekutholeni ithuba lokuthi simazi ngokomoya nangokweqiniso. Kungekhona ukuhlakanipha kwethu kepha kuwumusa wakhe asabele wona ukuba sifinyelele kulesigaba nokuthi sikhuthalele ukuba lentshisekelo yokwenza lokho kuyintando yakhe ngamandla akhe asinike wona. Konke sikwenzayo ekungcweleni sikwenza ngamandla kaJesu Kristu, akukho sizenzela kona. Uma usazenzela lokho okufunwa inyama usazenzela wena ngamandla akho, kepha uma sesenza intando kaNkulunkulu
sesenza lokho okwamandla akhe kuyizwi lakhe ngokuba lokho kuyinto ebekiwe kubantu bonke ukuthi balazi izwi bese belenza ukuba ngaphandle kokwazi izwi likaNkulunkulu ngeke ukwazi ukulenza uzokwenza okunye ushiye okunye ngokwakhona lento engengayizwa mase kuziwa kulento okuthiwa umusa abantu umusa bawuqala ngamehlo abo abawubheki ngokamoya oyingcwele ukuthi ufunani ngokupheleleyo so omunye umuntu uyokutshela ukuthi mina ngiyabanika abantu abahlala emgaqweni ukudla ngibanike nezimpahla zokugqoka kepha kuzovele sithi sisaphakathi nengxoxo avela akutshela ukuthi yazi nje yena akaxoleli futhi yena nje umuntu mekwakhuluma ngabe kuyena nje angamenza noma ngabe yini we understand ukuthi lo muntu singathi sikhuluma ngoJesu athi uJesu uluthando athi naye unalo uthando ngoba uma ukhuluma nomlungu uzokuthe sibuka ngiyayithanda inja yami kepha umuntu afana naye kunzima ngisho umlungu sengenze isibonelo ngoba belungu bazithanda kakhulu izilwane umlungu uthanda isilwane ngaphezulu komuntu ukukhuluma iqiniso ngokuba baze baziprotestela izilwane bazifunela amalungelo into engeke izingene ezulwini so mongazi inja yezulwini hayi ungolekela iBhayibheli kukhona abakhulu abancane khulunywa ngabantu akhulunywa ngezilwane akho silwane ekuthiwa sezulwini akubhaliwe nakuyodwa incwadi ezulwini eBhayibhelini bekhona mhlawumbe Nkosi uyazi ngicela ungivezele manje haleluya akayikhumbuli kumele nje khona iveze so uma ingekho incwadi esizilwane zezulwini azi indaba liphilo ukuthanda abantu uNkulunkulu endayifunayo nithanda izilwane ngikho ke lapho bese ngikhuluma nje ngokuthi intando kaNkulunkulu simele ukuyenza sigcwalise konke okukhona eBhayibhelini khona izinto ezinzima enyameni yabo inyama iyazitshela yonke inyama iyazitshela tshele mina iyazikhohlisa futhi yonke inyama iyazikhohlisa yabona mzukwana avuma lokho uyokwazi ukuthi ufuna ukulungiswa uma ungakuvuma lokho uzongasibona isidingo sokuthi wenze okunye ebungcweleni uzobona ukuthi lokho okwenzayo okulula kwena ikona ongakwenza uxolo kepha lokhu kona okuyikona impela okuzosondeza kuNkulunkulu kunzima ukuthi sikwenze yilakho ke kumele sikulwele ukuthi sikugcwalise you understand uJesu uzonqoba inyama uzoyigobisa inyama ukuthi iyeke ukuzitshela inyama inempakamo inyama ngikutshela mina ayikho into enempakamo njengenyama yomuntu ingakho ethanda ukuyigqokisa efuna ukuyidlisa ama-restaurant afancy efuna ukuthi mezoyenzela into ayichome kwabanye abantu ukuthi hayi phela mina ngidla kwabani bafuna ukudla amaveji bafuna ukuba healthy bafuna ukuguga ngenyama ayikho into ezitshela njengenyama so iyona lento esizama ukulwa nayo njengoba sithi siphila ukungcwele ngokuba inyama inokungitshela ukuthi ayinkosi ngoba naku akafuni ungikhulumisa nami ngimkhulumisa imina ovumela umoya uNkosi ukuthi ubuse lenyama engikuyona kepha uma mina bengivumele uJesu uJesu kutshele kwakufika izifebe zizohlala naye kufika izidakwa zizohlala naye ngeuthando ababeluzwa kuyena ababezitshela abaFarisi bona ukuthi balungile bona babeziqhelanisa behlezi bembukela ukuthi uJesu befuna izinto abazozisola ngaye kwenziwa yini adle nabantu abayizoni kwenziwa yini abafundi bakho bangaziwashi izandla beye kusiko labantu abadala kwenziwa yini ungagcina isabatha kwenziwa yini basebenze ke isabatha yini bona babheka izinto yena uze ngomusa nothando uzasho njalo kwenye incwadi lapha kuMathewu sahluko 8 athi ke usahluko 8 noma usahluko 9 lapho khona azasho athi ke hambani ofunda ngesikhathi bembuza ukuthi kwenziwa yini ahlale nezoni adle nezoni athi hambani obuza ukuthi kusho ukuthini ukuthi ngifuna umusa hayi imihlatshelo you understand ukuthi uNkulunkulu ufuna uthando phakathi kwethu singabantu so le ndaba zethu zokukholwa bazalwane ekukholweni kwethu bazalwane izinto ekumele sizipractice angithi siyalifunda izwi sibuye sivilaphe sizile ukudla singakuzili mesithanda senza into ngokuthanda kwethu uma uthi abukisisa nje bese sifikile kuJesu sifuna ukuzozenzela umathanda futhi
Imina nje umuntu ophola oboshiwe angikwazi ngisho ukuthi ngizothi ngine-excuse ngithi namhlanje ngishumayela ngiyanqela yazi lonto ukuthi anginayo mina ngisho ngigula ayikho hayi ukuthi ngiyazeza mhlawumbe ngifuna ukuba isikhokho no ngiyibuka umsebenzi engunikiwe yabo uma ngase ngisebenze zonke izinsuku bakuyangama bengisebenza zonke izinsuku alukho usuku lwamahala ngokwesifiso sami ukuze nami phela ngizakhela indawo lapha ezulwini ngike ngizuza imphefumulo eminingi ngegama lika Jesu Kristu kuphuma abanye abafundisi egameni lika Jesu Kristu sibe baningi sibe inqaba ukuze ke ibutho yabona kudingakala ibutho sikempini izithelo manje zilindele ukuthi zivunwe sibaningi sibhizi sijabulisa inyama ayinanzuzo mzalwane so uma ke size emngcweleni ke uya esontweni uyathandaza nje emothanda uyazila ukudla nje emothanda uyafunda nje emothanda yonke into uyenza emothanda ngoma ukuthi wabukisisa mawuthi uneqiniso kwena ngaphakathi isibukisise ngempela kunezinto ozenza emothanda yapha khona izinto ozenza kakhulu ezijabulisa inyama ongafuna ukuthi uzicabange kulula nje ukuthi uvele uyenze nje hayi ukuthi uyicabangela uvele uyenze ngoba yini izokala kamnandi enyameni so ebona ke le yokuzila ukudla umoya ingcwele mengambulela uyangitshela ukuthi noma uyangikhombisa nje ukuthi le yokuzila ukudla ifuna ukupracticewa nayo yabona ngeke sipractice ngeke sithi so practice kanye ngenyanga bafowethu bese sithi so bafit at least ka4 enyangeni esontweni lodwa uya practice kusukela ngo6 namhlanje ntambama awudli uzuyodla ngo6 kusasa ntambama i-training le you understand i-training le kuthi kufika lesikhathi le khona usothi ayike namhlanje siyangena sonke singena u4 days noma u5 days sesifit asazweli manje siloke sicabanga ukudla ngoba lento uyayiqala kancane uyiqeqeshela so nasekufundeni ke nasekholweni nokuthandaza ezinto lezo othi noma umzimba ungavuma uhudule ukhale khona ubheke phansi ukhuluma kancane ekubeni ukuthi uyakhala uNkulunkulu lo muzwa nalo moya uzogcina ukungena uzosouza ufuna uvuka nje uvela ukhuleke noma uhamba ukhuleke isho uhleli phansi uzithole sowukhuleka so naloyo relationship manje noNkulunkulu ngoba uyaunderstand ukuthi njengoba uhleli ngemicabango efikayo kunezinto ezenzakalile kulezimo ezizokulinga so wena umele ukuthi ukhuleke so ngalo ndlela ngikhuthaza ukuthi ekuhambeni kwethu kuNkulunkulu izwi lakhe bazalwane sifanele ukuliphelelisa kufanele silwe ngakho konke esinakho ngaphakathi kithi umoya wakho ufanele uzame ulwele ukuthi unikele kuyena athi usathane uyakushaya uyakubuyisa uphinde uvuke uzihudule futhi uphinde ukhale enkosini inyama yakho fanele kulwele ukuthi ithobele umoya kaNkulunkulu athi usathane uyakushaya uphinde uhuduleke futhi uguqe uzosukuma ubambelele ukhale kuNkulunkulu uthando lakho fanele ulwele ukuthi luthande uNkulunkulu athi usathane uyakushaya noma uyakuvimba ukhale kuNkulunkulu ingqondo yakho fanele kuyilwele ukuthi ihlale kumoya ingcwele ezwini lakhe athi usathane uyakufaka umoya wokuvilapha uphinde ukulwele wena ukuthi ke uphelele kuyena yini uzikhandlela indawo ezulwini le ndawo bafazalwane ningakhohlwa akuyona indawo ye-part time ukukholwa kwakho leya ukukholwa kwethu makungabi part time awuphilela uNkulunkulu noma ngabe uthi usemshadweni emshadweni understand ukuthi uma kuzozila ukudla owesifazane nowesilisa abashadileyo akufanele basondelane kuze kuphele leso sikhathi sokuthi wena usuyaphuma emkhulekweni nakhona futhi akho nkonzo yocansi before ingene ngeke utshele umuntu ewuthandana naye emshadweni ukuthi wena usuke enkonzweni fanele umtshele ngaphambi ukuthi ngosuku olukuthi ngiqala inkonzo ukuze naye aqonde bekubona uphuma uyohlala uyolala kusofa noma uyolala kwelinye ikamero uyaunderstand so uma ke futhi uza uNkulunkulu uzozila ukudla uyazi ukuthi yini enhlizweni yakho uNkulunkulu afuna isebenze ayiphelelise kuwena awuzeli mina kepha siza sonke sizokhala uNkulunkulu mesiza sonke siyibutho uyabona ukuthi isikempini kamoya usho ukuthi sonke sibambisene akekho ozosala ngemuva fanele silwe you understand
So uNkulunkulu ngiyambonga ke ngokuthi angiphe lokho kuqonda ukuthi ke uma senza izinto zakhe sifanele ukuzenza ngamandla. Isikakhulukazi ke athi umbhali lapha kwincwadi yesibili yaSamuel sahluko 23 kusukela kuverse 1. Ngakho ke bazalwane siyabonga umusa kaNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele. Asinike bona baphatha izwi basishiyela imbhalo ukuthi siqine ezwini lakhe, sipheleliswe ezwini lakhe. Nanokuthi ke uNkulunkulu senzele umusa ngendodana yakhe eyeza ngomusa nangeqiniso ukuba izokhulula thina ekufeni kwasemhlabeni nenyama lesikuyo okugcwele khona isono. Manje ke siyakwazi ukuthola ukuphila nje ngomusa kaNkulunkulu. Bacela ukuthi umusa wakhe uvele uzenzakalela. Umusa wazalwane ngoba usufikile uyawamkela bese ke uphila ngawo. You understand? Awuthi umusa ngobanako wena uzigama elithi umusa ucabanga ukuthi ke sekhamba kahle noma ungenza noma yini kunomusa. Awuxhashazwa umusa. Uma umuntu kade umonile ethi uyakuxolela lo muntu ukuthethelela ngithi wenza kanjani pha ukuthi wena uphinde futhi umone bese uthi uphila ngaphansi komusa. Uyamazi lo muntu ukuthi ngesikhathi umona la inhliziyo yakhe iyalimala naye angithi. Same thing ngeke mesiza uNkulunkulu bazalwane. Sithi siyakholwa. Kepha sibe siloke sigqugquzela isono, sisibelesele isono. uNkulunkulu ubhlungu mesiyongena esihogweni. Mhlawumbe understand lo nto leyo ukuthi ngendawo ukuthi isihogo. Lokho kuyinto ukuthela kwaNkulunkulu lapho khona simangalelwa ukungezwa kwethu. You understand? So siyabonga uJesu Kristu ke uNkulunkulu wethu nenkosi yethu yokuphila. Indodana kaNkulunkulu ophilayo uJesu Kristu. Okuyena owezemhlabeni ukuzofela thina. Nakho ke bazalwane ke esefika emhlabeni ke manje shiya umoya ingcwele. Enika isipho abapostoli bakhe sika moya ingcwele ukuthi babe isibonelo ukuconnect umoya ingcwele. Ukuba wawukuyena ngaphambi kokuthi ke ube khona kubantu akekho wayenawo ngaphambi kwakhe. Wayemefikile kulo mprofeti lowo afike ambonise izinto zikamoya but wengahlali kulo mprofeti enomoya ingcwele. uNkulunkulu wayezibonakalisa kena for lo sosizathu. uJesu Kristu umoya ingcwele ubuphila kuyena. Efuna ukusikhombisa ukuthi uma ngaze senze intando yakho umoya ingcwele nathi ungaphila kuthina. Awuseze ufike emothanda noma ukubonisa emothanda. Umoya ingcwele usuzozifakazela. Ungakho ethi ke ngezikhathi ezizayo ngiyakuthela umoya wami phezulu kwayo yonke inyama. Akusewona amaJuda kuphela kepha wonke umuntu owamnyela umusa egameni lika Jesu Kristu, owamnyela iqiniso egameni lika Jesu Kristu ke uza kuba nomoya ingcwele ngokuba lesithembiso ngesenu esabantwana beni esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu ethi yakubabiza. Understand? Manje ke sesutholile umoya ingcwele. LiBhayibheli lesibuza lisiqhubeke esihlale esonweni. Cha. Simele ukuthi ngoba sifile nalowo owasifela ngokwenyama wafa wavuka ngokamoya. So nawe ke yifa phela ngokwenyama. Yifa phela ngokwenyama. Inkanuko yagwaye, inkanuko yocansi ngaphandle komshado. Indaba la igama lithi ukuzithiba. Legama lithi ukuzithiba kunezinto esizithandayo ngithi. Kepha igama elithi ukuzithiba kusho ukuthi lento bekuthiwa zithibe kuyona kusho ukuthi igweme loyo nto ngokuba uNkulunkulu akayithandi. Zithibe kulesimo sokuthanda ukuphafuza ugwayi. Umzimba wakho yithempeli lobungcwele. Awukwazi ukuthatha ithempeli lakho uthi lingcwele ulibhanqe lobufebe. Ulibhanqe nokukhonza abanye uNkulunkulu abakufakisa iziphandla nabakufakisa izintambo esinqeni. Awukwazi ukuthatha ithempeli lakho olinikwe uNkulunkulu afuna ukuhlala kulona ulenzisa umathanda. So umuntu ke okuholayo uma engakholi ngeqiniso ukuhola ngokwentando yakhe. But wonke umuntu oholwa ngeqiniso uholwa ngokungcwele. Kuba ubungcwele abuhambi ngenxa yami, buhamba ngenxa kamoya okuyena osinika ukuphila. Mina ngiveseli eliphelelisa izwi lalowo ngithumileyo. Ayikho into engazi ukuthi imqoka ngami noma special ngami. Noma ngabe kuthiwa iBhayibheli lithi ke bahlonipheni abashumayela ivangeli nibabeke endaweni efanele. Bathi mina ngeke ngizibone ngazi ukuthi abantu abaningi babuye bawe emngcweleni ngenxa yempakamo. Ngenxa ukuthi umezwa lolu thando olungaka kubazalwane. Angisho ukuthi afanele umthando umuntu.
but mase luzwa ngalendlela ukuhlonipheka ngalendlela engazibona ukuthi uselingana noJesu mesaphelelwe inhlonipho kaNkuluNkulu yena uqobo lwakhe usefuna abantu bathanda yena into eyenzakalayo kumina leyo ngifuna ukuncoywa ngizibuze mase ngingedwa ukuthi yini special ngami yabona uma uzozibuza lo mbuzo uyabona ukuthi ayikho into special ngawo inyama ephaphayo ufuna abantu bakhuluma ngawe ngathi ubalekile ngoba ushumayela wena iqiniso ayikho into ebalekile ngabo angifuni ukukukhohlisa nangelilodwa ilanga uzitshela ukuthi mina ngispecial into special ile phakathi kumina ephefumula umoya ingcwele iyona ke into special leyo mina ngumfowenu mina wena uthathe wethu wena umfowethu wena so sifanele ukuthi thina si understand lokho ukuthi asigcwalise intando kaNkuluNkulu kuthina mina mawunolwazi ufuna ukungcwalisela ayikho inkinga uma ushodela ulwazi ufuna ukwazi ayikho inkinga but ke kufanele sibonisane ngezinto zikaNkuluNkulu akufanele nje uvele uzitshe ukuthi wazi konke ngokuba ekwazini kwakho konke ugcina sewuphuma endleleni ngoba utsheleki you understand hayi ukuthi awutsheleki awuzwa ngakho ke ulile abaholi nani iqiniso incwadi Samuel wesibili from verse 1 ivesi lokuqala lawa ngamazwi okugcina kaDavide amazwi okugcina kaDavide abazalwane uDavide indodana kaJese uthi umuntu waphakanyiselwa phezulu uthi ogcotshiweyo kaNkuluNkulu kaJakobe nomhlabeli yomnandi wakwaIsrayeli usho ukuthi umoya kaJehova wakhuluma ngami umoya kaJehova wakhuluma ngami wakhuluma ngoDavide izwi lakhe lalisolimini lwami uyabona izwi angijabula into engitshela ngathi ayikho into special ngami ngoba ngisenyameni ngithi ngiyinyama mina kepha umphefumulo wami uNkulunkulu awufakile ukuphila kuyona lenyama uDavide uyazi ukuthi amazwi wakhuluma wayewanikwe umoya engcwele izwi lakhe lalisolimini kaDavide uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu kaIsrayeli wayesethi idwala likaIsrayeli lakhuluma kimi ukuthi yes obusa abantu ngokulunga obusa abantu ngokulunga abuse ngokumesaba uNkulunkulu lo obusayo kubantu fanele abuse kubantu ngokulunga abazalwane kusho ukuthi ukulunga hayi okwakho lokhu ubuqotho uNkulunkulu akufunayo ukuthi wena ungahluleli noma uphathe ukulunga kwakho ngendlela engafanelekile makuba ukulunga kwakho okulingene phambi kwamehlo kaNkulunkulu kungabi emahlweni akho so ufanele ukulunga bese uhola abantu ngokweqiniso you understand iqiniso mfundisi wena usuhola ibandla mina nginalo ibandla abantwana bakaNkulunkulu laba ibandla lika Jesu mina nje nginikwe ngifaka nomelusi ngoba kuthiwa belusi ababekiwe ngikhuluma iqiniso umelusi ke phela usho ukuthi umelusi ngoba nakwenza intando kaJesu ngempela ungaba umelusi kaSathane uyawazi lokho ngithi so ukhuluma izinto zikaSathane ulusela abantu ebumnyameni ungaba umelusi kaJesu futhi ukhuluma izwi likaJesu ukade abantu ngalo ngokuba ulike wena ukuthi wena izwi lakhe lipheleliswe kwena bese utshele abantu you understand so ke iyona into esinikiwe leyo kusiqonda ukuthi thina abantu esithi sihola abantu sibaholela eqinisweni thina sifanele ukukhuluma lokhu obhalwe phansi njengokuba uNkulunkulu ekubekile emlomeni wakho nasolimini lakho go ahead brother obusa abantu ngokulunga abuse ngokumesaba uNkulunkulu fanele ukubusa ngokumesaba uNkulunkulu kunjengokukhanya kwasekuseni ekuphumeni kwelanga lo muntu lowo kusuke kumnyama kubantu bese kuthi mekufika lo lwazi analo kubantu ebakhanyisela ngoNkulunkulu waphakade ebaholela eqinisweni yena uletha ukukhanya kusuke kumnyama kubantu so mase kufika ukukhanya kuyasa ngithi kunjengokukhanya kwasekuseni ekuphumeni kwelanga so awukwazi ungitshela ukuthi wena ilanga liphuma ngo6 ntambama ayikho lonto leyo soze so ilanga liphuma ekseni njengoba liphuma ekseni ilanga lona lifika lokukhanya ekuphileni kwethu ke kufika kwaJesu Kristu nabesiphile kumnyameni uyena ufike ukukhanya kwasa kwabasekuseni
You understand? Lo nto ifakazelwe eBhayibheli. Angifuni ungelanga ukuthi wena ukhuluma izinto zakho uyazama ukuzenzela irevelation yakho. Lalela wena ufanele ukujime wena. Ngene eBhayibhelini ujime. Ngoba lento ibhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi sesambe kakhulu ebumnyameni. Sekufikile ukukhanya banika incwadi yamaRoma. Sahluko 13. Naleyo futhi iyona kepha ngifuna le ezoshowa exactly ke manje lokho ngikushoyo. Sahluko 13 brother mina enhle Nkosi brother Hadem enyandeni. Baba kamelo. Incwadi yaseMaroma chapter 13 verse 11. Verse 11 yes. Yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni. Lezi ndaba ngeke uzulale emini bese uthi uvuka ntambama ngaphuma ntambama. Savuka ebuthongweni. Uvuka ekseni asikhuluma nge-night shift la. No. Sikhuluma ngokuthi wena uNkulunkulu ubhale phansi kwincwadi yamshumayela ukuthi umuntu ufanele asebenze kusukela ekseni kuze kukhona ilanga bese alale avuke kusasa sisebenze. You understand? So ngeke ungitshela ukuthi wakhona night shift ngesikhathi zaphambili into eqhamuke manje lezi inkampani lezi sezingasafuni ukuthi nilale sezenza imikhiqizo njalo ukuze lokho esigaya imali zinenzela imikhiqizo khona ezoloku enithengeni. So nina niyofaka emsebenzini nje seninashukana awusakwazi ukulala oqondile. Ngenxa yokuthi sokwahlukaniswe izikhathi ngokwesimo sokuphila ngaphansi komhlaba. Kepha ekudala ngomhlaba kunjalo ukuthi mekhona ilanga umuntu uyasebenza meshona ilanga umuntu uyolala. Go ahead brother. Sekuyihora lokuba nivuke. Ihora lokuthi nivuke ebuthongweni. Vuke ekufeni nesonweni. Amen. Vukani esonweni. Vukani esonweni. Vukani. Isikhathi manje asikho futhi esinye mawuzolelizwi. Yena levusi alarm livusela ukuthi manje wena uvuka ebuthongweni. You understand? Bese kwenze kanjani? Ngokuba manje insindiso insindiso seyifikile kuthina. Kunaleso sikhathi esiqala ukukholwa ngaso. Kuleso sikhathi esiqala ukukholwa ngaso. Ubusuku sebuyaphela. Yayizindaba. Imini isondele. Yayizindaba yamuza uDavid uthini? Umbusi obusayo yena ufana nelanga liphuma ekseni. Obusa abantu ngokulunga. Obusa abantu ngokulunga. Abuse ngokumesaba uNkulunkulu. Abuse ngokumesaba uNkulunkulu. Unjengokukhanya kwasekuseni ekuphumeni kwelanga. Ekuphumeni kwelanga. So ukufika kwevangeli ukuphuma kwelanga kwena. Ukuqala kokukhanya. You understand? Asikhulumi ngelanga lasemhlabeni, sikhuluma into zikamoya. Ukuthi uma kufika amazwi okuhlakanipha namazwi okuphila kwena. Uthi uJesu mina ngikukhanya kwezwe. Lithi iBhayibheli kwincwadi kaJohane esahluko 1 from verse 9 to 11 or from verse 9 and 10. Yakutshela ukuthi ke kwafika ukukhanya. Ngapha abantu awamukelanga ukukhanya. You understand? Ngoba abantu yini bajabuliswa imisebenzi yasebumnyameni. So lo ncwadi lephinde ifakazele futhi incwadi yaseEfesu ungayifunda le ncwadi kaJohane esahluko 1 from verse 9 and 10. Bese uhambe ungifuna incwadi yaseEfesu futhi esikhuzayo ukuthi nje singasahlanganyela nemisebenzi yobumnyama. Understand? Go ahead brother. Incwadi kaJohane isahluko sokuqala verse 9. Oh Jesus. Kwakungukukhanya okuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu. Ukukhanyisa wonke umuntu. Okwasekuza ezweni. So ungangitshela ukuthi khona ukukhanya okusha mhlawumbe ukudlula ilanga ngaphandle kwaJesu. uJesu ngukhanya. Ungaqhubeka ufunde la ncwadi leya. uJesu ngukhanya, ungabe uyibheka funa lo ncwadi. uJesu ngukhanya. So lokukhanya okufikile kubantu ngokukamoya kuzokhipha abantu ekufeni ngamazwi okuphila. Thina siphila esonweni. Uma ungaqondi lokho uzongitshela ukuthi why uhlele jointini. Wazalela ukuthi uhlele jointini na? Ukuphi libi iBhayibheli likutshela ukuthi wena wazalela ukuthi uphile jointini. Ubhema ugwayi. Ngifuna phela iBhayibheli. Elibi iBhayibheli elithi wena fanele ulale ungashadile. Ngifuna iBhayibheli encwadi ekuvunayo ukuthi wena uzonde umakhelwane nokuthi uphathe imithi. Ngifuna iBhayibheli mina likutshela ukuthi wena ungaphinga noma ufebe. Ngifuna iBhayibheli likutshela ukuthi ungaqamba amanga. Uma ngeyena uSathana lo ufuna ukuzibuza ukuthi wena impilo ephilayo. Ngokuba ukukhanya ukufikile emhlabeni kuzokutshela ukuthi ithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Kwakungukukhanya okukhanyisa wonke okukhanyisa yonke into kumuntu okwasekuza ezweni. You understand? Qhubeka bhuti wami. Wayekhona ezweni. Izwe lavela ngaye. Kepha izwe alimangazanga. Besithini emva kwalokho? Weza kokwakhe. Abakhe abamukelanga. Abamamukelanga. Thina abantu namanje kutshela uJesu uyashunyayela. Mocabanga mekuthi wafika yena siqu sakhe lemhlabeni. Bangamamukela.
Wamkelwa yilabo awuphendule lo ncwadi ayivele ishumayela lonke into engishela. Ithi ke akamkelwanga yibona wonke umuntu ingakho bamethele emthini ngithi. Ngapha besithini uverse 12. Kepha bonke ababamukelayo amandla. Abamukelayo wabanika amandla ukuba babe ngabantwana kaNkulunkulu. Labo abakholwa egameni abakholwa yini? Abakholwa egameni lakhe. So uma ungakholwa egameni likaJesu Kristu ubambelele kushembe noma ubalo munye lo wabasese hayi lahanyani uma ubambelele lahanyani wabambelela kuMary uMaria uthandaza ukuthi yethi Maria nombambelele kokhokho bakho nomprofeti umbhoro umprofeti uMagejageja bayasebenzela labantu basebenzela iphakethe bakuthomela ngengcebo abakuthobeli ngokuphila okuphakathi bakuyela indaba zokuphambanisa iBhayibheli ngoba bona ba-understand angibablame. Into engikhuzayo lo moya ukubona babambili ukuthi uNkulunkulu abasiza abambulele ukuba lo moya lowo glory to God uzoba uyababulala. So njengoba ubulala bona awufuni kufe bona kuphela ngathi ngafa yonke into eseduze kwabo. Ingakho beza lokuhlakanipha okukhanya kukaSathane ngokuba phela uSathane naye uyaziphendula ingelosi yokukhanya kepha siyasebenzela uSathane. Understand? So manje understand ke lokho ukuthi nala kulesi simo sibhekene naso simele uku-understand ukuthi sisindiswa ngegama legama elifike laba ukukhanya lazofundisa izinto ezingakaze zifundiswe naphakade. You understand into engishoyo? Lezi zinto lezi uJesu ufike wazazambula ezinkulu ezinokuphila okuphakade. Abantu abaningi ababengazazi ngisho uMose wengazazi into ababeyazi ukuthi bazongena eKhanani baye eKhanani emzini babazi lokho. Isathembiso sezulwini babengasazi ngoba akekho umuntu ozobafaka khona. Kepha lokho okwenzeka kwakuyisithunzi uNkulunkulu ngesikhathi bethathe bafaka lapha ukuthi ke ukhona umuntu onganiholela lapho kepha uMoses wahluleka ukubaholela lapho ngokupheleleyo. Lapha kwincwadi kaDeuteronomy kuyavela esekhala ukuthi uNkulunkulu ngathi ngithi ngifuna ukubona eKhanani noma ukungena eKhanani wathi ngeke uzungene wena. Anokuthi mhlawumbe uthi hayi Moses manje Moses bonini. uNkulunkulu wemthetho ngeke ngalo futhi uyikhuluma lonto. Asiyeke lonto leyo. Ngeke uzungene lapha Moses. Ungahamba nje entabeni nofuna uqalaza ubheke ubuhle bakhona. Bese ufele lapha entabeni. We understand ukuthi uJesu usindisa abantu abangakanani. IBhayibheli abakholwayo egameni lakhe bona baya kuba ngabantwana bakaNkulunkulu abangazalwanga manje ngokwenyama negazi. Abangazalwanga ngegazi nentando yenyama nentando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Bazelwe umoya. Ulizwi waba inyama. Ulizwi uNkulunkulu wabasenyameni. Wakha phakathi wayesakha phakathi kwabantu. Sabona inkazimulo yakhe inkazimulo njengoyezelwe yozelwe yena yedwa kuyise. Understand? Sicela umusa neqiniso. uJesu Kristu inyama inkazimulo. Ikusho iBhayibheli. uJesu Kristu inkazimulo ngokuba uNkulunkulu uhleli kuyena. Uyinkazimulo ngoba wakhiwa uNkulunkulu esibelethweni somuntu wesifazane. So uJesu Kristu unkosi yenkazimulo. Ngokuba noma esekhuluma nabaprofeti bakhe abapostoli bakhe uyabatshela ukuthi ke obona mina ubona ubaba. Ngoba yini yena ukhazimlisa ubaba. You understand? Yezo nto leyo. Izithi incwadi yaseKolose sehluko 1 izimvezi ithi yena umfanekiso kaNkulunkulu ngokupheleleyo. You understand? Ungakwazi ukuyifunda uqale from verse 3. Incwadi kwabaseKolose chapter 1 verse 3. Yes. Simbonga njalo uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu nxa sinikhulekela. Yes. Lokhu sizwile ngokukholwa kwenu kuKristu Jesu nangothandweni nalo kubo bonke abangcwele. Yes. Ngenxa yethemba enibekelwe lona ezulwini enezwa ngalo ngaphambilini ngezwi leqiniso levangeli lifikile kini. Njengalokhu likhona izweni lonke lithela izithelo landa njengokuba kunjalo naphakathi kwenu kusukela osukwini enezwa ngalo nazi umusa kaNkulunkulu ngeqiniso. Njengalokhu nafunda kuEpafra othandekayo oyinceku kanye nathi oyisikhonzi esithembekayo sikaKristu ngenxa yenu okunguyena futhi wasitshela ngothando lweni ngomoya. Ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeki ukunikhulekela nokunxusela ukuba
nigcwalise ngokwazi intando yakhe nangokuhlakanipha konke nokuqonda kongokomoya Yes. nihambe ngokufanele inkosi niyithokozise ngakho konke nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo nikhula ekumazini uNkulunkulu Yes. uqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe kuze kube ngukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula Yes. nibonga uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni owasikhumbula emandleni obumnyama wasibeka ebusweni wendodana yothando lwakhe Yes. okuyo sinokuhlengwa ukuthethelela kwezono Mhm. yona ingumfanekiso kaNkuluNkulu ongena kubonwa Yeyizwa lonto leyo. Ilonto le engifuna understand bese thini? izibulo lezidalwa zonke So ithenga incwadi ke ubuzibulo abusahambi manje ngokuthi wena uzalwe kuqala ngithi manje uNkulunkulu uyazikhethela ukuthi ubani izibulo lakhe. Lapha kuJakobe wakhetha uJoseph ukuthi uyizibulo. You understand? uJohn noJuda futhi waphinde wazoba izibulo. So we understand ukuthi akusahambi ukuthi ubani uzalwe kuqala manje. So awunawo uzitshela ukuthi izibulo asikhulumi ngokwenyama ngokamoya ke manje sesi understand ukuthi umagcino kini uNkulunkulu ngokulunga kwakho yini uyindlalifa ngokuba uzelwe kabusha oqala uzelwe kabusha kubantu abakubanye abantu. You understand? So manje uJesu Kristu uma kuyena inkazimulo kaNkulunkulu futhi uNkulunkulu uphelelisiwe kuyena. Amen. Akukho kuyenza ukufuna komunye umuntu njengoShembe noma njengami. uJesu Kristu engizomfuna yena owaletha uNkulunkulu ngamandla akhe emhlabeni. Emva kwalokho uNkulunkulu wamkhazimulisa wathatha konke uNkulunkulu wabenza okwakhe useUNkulunkulu ngokupheleleyo. Iyachazeka lento kulabo namaBhayibheli aba-understand izinto zikamoya. Kulawenyama bona ke bahamba ngokwenyama ingakho bebambelele emagameni oShembe emagameni ompostoli ubani. Mina ngifuna iBhayibheli. Amen. Ngithola omunye futhi. Lo ngikhomela ngegama lompostoli mina ngingangitsheli ngempostoli. Umpostoli akanenkinga nakancane angimdleli umoya. Ngicasulwa ukuthi ke uloku ngichomela ngaye nalegama ethi umpostoli. Baningi abapostoli abafikile ngaphambeleni abakaze bazigqamisi kuba abapostoli. Into esikhuluma iBhayibheli. Mengikhuluma ngokuthi wena uyisikhonzi angeke uze ube isikhonzi ngoba ukuthi ugcotshwe yimina. Uzoba isikhonzi ngokuba wenze imisebenzi yasemngcweleni. Abantu bazi ukuthi wena umekuthiwa ke ngesingisi bathi uyiminister kusho ukuthi wena so ordained ukuthi wena usuyiminister. Ayikho lonto leyo. iBhayibheli lithi ke ulontuzana ubani uMary wayesikhonzi. Umpostoli Paul abakhonza abakhomba abesifazane ababeyizikhonzi babengebona abashumayeli khona izinto ababeusizo ngazo abagcotshiwe ukuthi bayizikhonzi no. Yayizwa lonto leyo. So manje we understand njengoba uyisikhonzi wenza izinto zikaNkulunkulu uyiminister ngokwenza lokho hayi ukuthi ugcotshiwe. So wazongitshela ukuthi ubani uthunywe ubani ugcotshwe ubani izinto zasenyameni lezo. You understand? Kunembuzo engakubuza nawe uzuyiphendula. So ngithi mina sikhuluma iBhayibheli ungaloku ukhuluma ulimi lomunye umuntu lomfundisi wakho inkinga enibambelela lapho. Asikhulume ulimi lweBhayibheli. Because ugcina sozokala nje ungathi umuntu onenzondo noma onomona anginawo umona mina ingoba wena uyalekha uthanda umuntu ngaphezulu kweBhayibheli. Amen. Thiwa ulwazi lingamandla. Ulwazi lingamandla. Inkinga leyo. Angenzele lezi zinto ukubukwa, ngenzele lezi zinto ukukhazimulisa yena osibizileyo. Yena umfanekiso kaNkulunkulu ngokupheleleyo. Ofuna ngathi isifane naye sibe izindlalifa kanye naye. Ekuyinto ekumele sisebenzele ngamazwi akhe asinike wona ukuthi siwagcwalise. Yeah, mina ke into eyenza ukuthi abantu abaningi bangangizwa kahle. Yilokuthi mina ngibeka yonke into besobala. Angikhethi ubuso bamuntu futhi anginandaba ukuthi ubani. Uthando lwami liyalingana kubona bonke abantu. Inhlonipho yami iyalingana kubona bonke abantu. Kepha into bengayizwa kahle mina ngibona ulento ayiJesu. Ngiyokutshela ayilanda ayiJesu lento le. Isifunelo wena. Ngoba inyama yakhe ibona iphakamiswa omunye umuntu wena ufuna ungenza mina ngibe mncane nalo muntu. Angisebenzi kanjalo. Ngingamncane phambi kwakho. Phambi kwaNkulunkulu imisebenzi engenzayo yona efakazela izwi lakhe. You understand? Hayi kunento ngiyenzela ukubuka noma ukuthole bathi ama like noma uthando noma izincomo nezilokothe ezinhle zakabani aba yabona mina mawenze izwi kaNkulunkulu ngiyakuthanda. Ngothando lukaJesu. Noma kuthiwa ulenzi ngizokuthanda. Ngothando lukaJesu.
Yabo, kepha anginabo ubudlelwane nawe uma uzohlala esonweni ukuthi mhlambe ngizobe ezitshela ukuthi sabangani noma ngiyakwazi. Amen. Kepha iziBhayibheli litheni? Mina lapha kwincwadi yaMateyu. How many Efeso? Incwadi yaMateyu sehluko 12 from verse 53 from verse 52 lapho nje uzokutshela ukuthi uthini uJesu. Ngifuna understand ukuthi ubani umfowethu ubani dadewethu. Amen. Go ahead. Incwadi kaMateyu chapter 12 verse 46. Yes. Esashumayela ezixukwini bheka unina nabafowabo babemi ngaphandle Kuza unina ukukhuluma naye. nabafowabo bazoba ngaphandle bafuna ukukhuluma naye. Unina Amen. nabafowabo ngokwegazi Befuna ukukhuluma naye. yes Omunye wathi kuye, bheka unyoko nabafowenu bemi ngaphandle bafuna ukukhuluma nawe. ngokwenyama nalo uzalo lakho lumngaphandle lifuna ukukhuluma nawe. Kepha waphendula wathi, Asike sizwe ke inkosi yamakhosi inkosi yokuphela itheni. wathi komtshelileyo, ngubani umame Ubani umame nabafowethu? ubani abafowethu yebo Welula isandla sakhe ngakubafundi bakhe. meselula isandla silulela kubani Ngakubafundi bakhe ukhomba abafundi bakhe meselula isandla bekani nangu umame ukhomba nabafowethu. abafundi bakhe uthi umame nabafowethu. Ngokuba yilo nalo wenza intando kaBaba osezulu. Isizathu sokuthi akhomba abafundi bakhe ukuthi ibona abafowabo abafowakhe. Ngokuba yilo nalo owenza intando kaBaba osezulwini nguye ongumfowethu nodadewethu nomame. So enyameni ngiyakwazi umfowethu ngokwenyama but ke la emngcweleni abafowethu bangempela angimazi ngokwenyama ngokamoya umfowethu. You understand? Abafowethu umndeni wami weqiniso lo. You understand? Ngokamoya lo wenyama uyakudikila mase uhamba noJesu ngoba uyeka amadlozi abo uyeka oshembe babo uyeka iziwasho zabo. Manje usohamba ngokomoya wena abasafuni sewezitshela wena sebekhuluma kambi ngawe abantu bayakholwa wena lokubathandazela aba-understand ukuthi uyabakhulekela wena. Uyawuza umehluko phakathi kobungcwele nokwesenyameni. Abafowethu nodadewethu abayilabo abenza intando kaBaba ezulwini. Ngimi lapho kuphela ukuthi uyangizala ngokwenyama umama lapha ya ekhaya emngcweleni wena ke angikwazi wasezizweni wena wasezizweni beka wathi ngiyamvuma uJesu. Amen. Beka wathi ngiyamvuma uJesu wathi ungamukela uJesu. Hawu mfowethu sengiyakubamba ithambo ngikubamba ithambo ngokukhululeka ngiyazi ukuthi akusekho izinkanuko mengikuhaka ngoba sowumfowethu kepha usake enyameni bengizothi mfowethu ngoba ngiyazi kuye kuvuke nomoya obutabane kubafowethu labasenyameni. You understand? Abanye baphatha imithi abanye bayathakatha abanye benza yonke imisebenzi yasemnyameni le. You understand? Angimandlululi but ngikhuluma iqiniso elimsulu. So ezinye izinto lezi ezenza ukuthi abantu mina bangayithandi indlela engishumayela ngayo. Kepha ngibe ngibayitshela iqiniso elimsulu. Ukuba lezi zinto zamsana nemibhalo. Ithi ke enye incwadi lapha ya kwincwadi yaseEfesu sahluko 5 kusukela kuverse 4. Incwadi yaseEfesu isahluko sesine ivesi isahluko sesihlanu ivesi lesine. Yes. Nehla kepha ubufebe nako konke okungcola noma isangabe. Awuzwe ke mina nabafowethu mina siphile emngcweleni. Asakhuluma izinto zasebufebeni manje asakhuluma bazomjona. Angangitshela nje ngokufakazi bakho ukuthi mfowethu wangibambela umoya wenkanuko. Wangibambela umoya wensango. Mfana bengidawa mina yabona uJesu ngisizile. Yabona sesikhuluma ubufakazi manje. Mina mfana ngithi bengingakuboni lutho ngokubulala umuntu. Yabona mina bengitshona phela bengidla ingedi mina. Sesikhuluma izinto ukuthi yabona uJesu ukuthathe kuphi. Sesikhuluma ngobufakazi bakho ukutshela abanye abantu abasafuna ukusindiswa bengaqondi ukuthi kusho ukuthini ukusindiswa. Amen. You understand? So manje asakhuluma emngcweleni ngobufebe ngathi ukuthi lasabangani nobufebe. No. Hallelujah. Asikhuluma umuntu engibona ingane nentombazane ngithi inkosi yayibo isinqasa le yangane. Mina usathana ngibambe ngamaketha kanzima. Ngoba yini mina ngibuka inkanuko efuna uyigcwalisa mina. Kunzima ngisho ukubuka ngendlela odade wethu usathana abakhumule ngayo emgaqweni. You understand? Amabele ahlelo bani uyahamba emgaqweni uyatishizela ingubo ithayithi uya manje usuzama ngisho ubingelela ngoba manje ngathi lo muntu uzovula uhlale kuwena. Yebo sibiyana ngoJesu. Kepha manje lo moya wenkanuko uyasishaya thina abafana. Ngeke ngize ngiqamba manga ngithi mina umoya wenkanuko wenza ulutho la inkanuko nje ifana iyafunana. Ingakho kuthiwa masilwe. You understand? Akusho ukuthi inkanuko iright ingakho iBhayibheli lithi ke ubufebe mabungaphatha phakathi kwethu. You understand?
Yayizolo lonto leyo. Amen. Kepha ubufebe Ubufebe nakho konke ukungcola noma nakho isangabe konke ukungcola nesangabe makungaphathwa ngegama phakathi kwethu phakathi kwethu njengoba kufanele abangcwele. awuyacabanga ukuthi ngibona intombazane enhle ngiyithanda ngike ngikwazi ukutshela inkosi iyayithanda intombazane noma ngilonge incoma ngithi yenhle into ekumele ngiyenze ngoba sengibuke ngayikhanuka lokuyithanda umuntu umthanda ngokumbona ungamthandi ngokomoya uyakhanuka lapho into ekumele ngiyenze ukucela into ethelele enkosini. You understand? So angikwazi ukuthi ngizothi hey yabo inkosi yami ngimtshela ngeke right kepha ngiyayizwa ngaphakathi lento le ngiyamthanda lo muntu esifazane yini oyithandile mhlawumbe umphofu mhlawumbe uyaphephezela uboya ebusweni unamashiya amahle ngathi unamadevu umuhle ngathi unodoli wena uthanda lokho wena awumazi mhlawumbe unama-hips mhlawumbe wakhiwe kahle iyona into engithi kunzima ngisho ukubheka udadewethu leminyaka ngoba indlela abagqoka ngayo bagqokiswa usathane uyangigqokisa bodadewethu ungigqokisela ukuthi ngibukeke njengomahosha umuntu wesilisa bekubuka ukubukela ukwenza ucansi. Lolothi olungileyo ehlushwa ngokuhamba ngamanyala kwabangenamthetho. Yes. Wamhlangulisa ngokubona nangokuzwa lona olungileyo ehlala phakathi kwabo wazwiswa ubuhlungu umphefumulo wakhe olungileyo imihla ngemihla ngenxa yezenzo ezingenamthetho. You understand ukuthi ke ubuhlungu esibuzwayo wasiphila phakathi kwezona. Incwadi siphila phakathi kwesono. Incwadi yesibili kaPeter ivesi lesi-8. Yonke siphila ngaphansi kwesono nje naphakathi kwesono. Uyacabanga ukuthi imphefumulo yethu usuku nosuku uthi uyaphuma uthi uyemall uthi ucefa ifoni yakho uvele i-advert ongazange uze uyikhokhele asevezwa mahala ngedatha lakho olithengayo uvele i-advert ezoveza umuntu wesifazane enqunu eqojebe egqoka impahla etight amehlo akho ngeke angabuki ngisho wazikhohlisa mase uyazo advert ugcina so uyibuka so ne-imagination inkinga usathane uyibeka phambi kwakho ufuna izihlale so izibeke yonke usuku uzoziba nje ubhiya umuntu methi-ke asabi sophuza noma ubona ubhiya esitolo noma ukwenzakalani ngento engasile ugwayo ubona lapha amehlo akho aseyazi indawo ehlala ugwayo yapha wahlala lapha ugwayo lokho ebheka ukuthi khona nje ubona egwayo lapha yabona into leyo go in so yazi lento ikhona lapha yena so kanjalo-ke nale mgaqweni mesihamba sihlangana nesifazane abanqunu baningi banqunu le mgaqweni angeke ngibuze nje noma uphi inamba uzoyibona lapho ne-email address kwenziwa yini uthande izimpahla ezikubambayo. Amen. Amen. Kwenziwa yini ngifuna nje isizathu ile nto engikhuluma ngayo ngiqala ukushumayela impakamo esenyameni efaka usathane le yenza ukuthi nizitshale ukuthi ngibahle ngezimpahla enizigqokayo bese ngithenga izimpahla ezoveza imswephe ezinqa yabona uma ungakozali ubuke kumncane uma ungakolala umuntu wesilisa meka walala nomuntu wesilisa wazala umzimba wakhe awusafani nasemnganeni. So lento osuke usuyenza wena usuke usuveza ihlazo umzimba ongakazi usibona isono lo mzimba mawubuke kuyahalisa. You understand? Ingakho obaba abadala beyeka ontanga babo baphuthuma ingane ezincane ngoba inkanuko bafuna lokudla bathi bafuna iplate fresh. Inkanuko embambile emenza ukuthi ahleze efuna konke okufresh. So yonke into eyibonayo esayingane kusukela ko-12 15 ufuna ukuyidestroya ngoba unemoto unemali angenzela noma ngabe yini ukuthi angene ngaphansi kwephenti layo uyobe meseqedile usefuna enye ingane uyena unedimoni lokuthi afuna ukubhubhisa yonke into elungele ukungcwele ngokuba ingane uma ungakubonakali isuke isalungele ukungcwele. So umzimba wakho mesonakele sekumele inhliziyo yakhe ivuma ukuthi wonile-ke manje woze ekungcweleni-ke manje akusabheka umzimba wakho so sengiqonda ukuthi-ke kukho konke ukugqoka kwakho uveza umzimba wakho soney'ngane eziwu-5 lokufaka iy'mpahla ezingimpintshayo ubambe izinyama ungazi uzibambelani gqoka ngendlela ehloniphekile kusukela emntwaneni bakho nawe mama fundisa ingane yakho ukuthi igqoke ngendlela ehloniphekile ukuze ikhule leyo ngqondo iphile kuyona ukuze ingeke ifakwe umoya usathana ukuthi yinhle ngokuveza umzimba wayo ukuze ingeke izibe isifebe ukuze ingeke ibe umahosha. You understand ukuthi usathane ufuna ukugcwala ubufebe emhlabeni ingakho abafana labo sebefaka ama-jean a-tight konke iskibha esi-tight ingakho abanye abafana betshebhisa beveza bathile esikhini zangaphansi ama-trunk i-trunk yangaphansi i-underwear uyigqoka ngaphansi why usivezele yona manje seyibhruku esehlela phezansi kwezinqa
Usagqokeleni iblue uma usafuna ukuhamba ngetrunk phambi kwabantu. Amen. Amen. Khombisa wona ukuthi usikhohlakali, usathana usekhumulile. Amen. Amen. So uyabona bonke abafana behleli bama group bebhema noma bephuza, bebe umuntu wesifazane babona nje into yokulalo. Amen. Jesus. You understand? Amen. So uma ngempela ukuthi ufuna ukuphila impilo eright nempilo emgcwele, kumele uqonde ukuthi uNkulunkulu ufuna siphile impilo yothando lweqiniso. Ungabe ukuthi ade wena Amen. bese umkhanuke. Amen. Lo moya mawukufica ukhulekele. Amen. Hallelujah. Ngegama lika Jesu Kristu uboshwe lo moya lo. Amen. Ukuba uzi nokulunga, uza nokubhubha. Amen. You understand? You understand abangaka abafundisi abamaleva kwePulpit. Esontweni siphelile izingane nga1 ngoba hlala ngaphambili zingahloniphekile indlela egqoka ngazo. Uhleze buka amathangazo nga1 uyazilala ziyamitha emva kwaloko asikhipha isiziso. Amen. You understand esingakanani sosona emabandleni? You understand abangakanani amakhehle emabandleni asibiza ngabantu abadala kepha bafuna abafazi nga2 ngenxa yenkanuko ukuthi ingane bazibona zifresh esontweni asigqoki noma asigqoki ngendlela ehloniphekile sigqoka noma kanjani. Amen. Amen. Lento ukuthi ingane zemhlangeni ziyoveza amabele zihambe inqunu usathane lowo akulona usiko lolo. Ayikho into ngathi usiko ngayo lonto leyo. Ayikho umuntu ozoziqhenya ngomntombi bakhe. Umntombi bakho ugcina kini. Uhamba olanda abafana. Umzimba wakho umboze ngoba uyithempeli kaNkulunkulu. Uyokwambulwa umkhonyana wakho oshadile naye. Amen, brother. So umbona izolonakela ngaka nje bathi ayibona yabona namazulu ahamba nqunu ngamabele ukukhohlakala usathana ukhumule laba bantu. Amen. You understand? Amen. Usathana ukhumule laba bantu laba yani. Amen. Amen. Usiko lukaSathane ukuthi abantu babe nqunu. Amen. Understand? Ufuna understand ukuthi uNkulunkulu uthi lapha kwincwadi yeGenesis sahluko 3 lapha ku verse 22 or 24 lapho khona seyiveza ukuthi uNkulunkulu wabakhipha eparadise noma eEden. Esabakhiphile eEden wayesabakhele iziphuku izimpahla ngeziphuku wabambathisa. You understand? Go ahead. 20. Sahluko 3 from verse 20, give me 23. Incwadi kaGenesis isahluko sesithathu iverse 23. Yes. uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuba lime umhlabathi athathwe kuwo. Yes. Wamxosha uAdam wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo. Yes. Ilinde indlela emthini okuphila. Uthi ngibheke. Hayi ngeke. Awuhambe ngale ukuthi ku19 o 20 njalo verse 20. No, ngifuna le ulo usahluko 3. Verse 7. Nakwazi ku verse 7. 21. Incwadi kaGenesis chapter 3 verse 21. Yes. uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdam nomkakhe Iziphuku ngesikhumba. wabembathisa. Yes, izikhumba zezilwane noma zezinkomo wabambathisa ngaso. So uhamba nqunu lokhu kuyihlazo kuyinto nje uNkulunkulu angayifuni ngokuba emva kokuthi thina umuntu wesifazane osonile babona ukuthi banqunu benomkhonyana wakhe naye esengenile esonweni. So asikwazi ukuba nqunu manje ngokuba ngezwe lonto leyo asikwazi. Angikadala ngoba ubona TV kumlingisi wakho oyifavorite noma umthandayo lokho kuyinto othanda ukubukwa kukhazimula ngenyama. Understand le ncwadi lethi ngifuna phakathi kwase-Efeso bese sivala nje manje. Go ahead. Efeso chapter 5. 5:3. Yes. Incwadi kwabase-Efesu chapter 5 verse 3. Yes. Kepha ubufebe nabo bonke ukungcola noma isangabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu njengokuba kufanele abangcwele. Njengoba sifanele ukuphila lo mpilo thina abangcwele. Nehlazo nokubheda nokulawula okuyizinto ezingafanele kepha ezingalungile ezingafanele kepha kunalokho makube ngukubonga. Makube yini? Ngokubonga. Yes. Ngokuba yazini lokho ngokuba nakwe kumele nikwazi iqondo ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo onesangabe noma okay akukho sifebe. Isifebe ke umuntu wesifazane ola namadoda amaningi kuphela. Amen. Isifebe ngaba indoda ela nabantu besifazane abaningi. Isifebe leso. Isifebe kungaba umuntu wesifazane naye ola namadoda amaningi.
ningaba izifebe nihlala ndawonye nizifebe nobabili nihlala ndawonye nishadile niyakepetela nisinkepetela ngithi Amen. nizifebe Amen. yebo abangcolileyo abathalathayo abaqamba amanga nalabo abafana abanala nabodwa Amen. bangcolile labo bantu. Amen. Go ahead brother. Ngokuba yazini lokho. Ngokuba yazini lokho Ukuqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma unesangabe. Isangabe ile ndaba yokufisa izinto zabanye abantu. Amen. Go ahead brother. Noma onesangabe okhonza izithombe. Nalowo okhonza izithombe. Onefa embusweni kaKristu noNkulunkulu. So le ndaba yokukhonza izithombe ngifuna understand isho ukuthini. Wona wonke amabandla nezithombe ndongeni angikhathali ngabe sani. Mozothi nje lesithombe sinokwenza noNkulunkulu uyazikhohlisa. Onginika incwadi Deuteronomy ngifuna ba understand lento. Deuteronomy beku verse 18 verse 18 Deuteronomy verse 18 chapter 4 incwadi Deuteronomy verse 18 ngifuna understand ukuthi iBhayibheli libhale kwabasobala ukuthi understand lento le. So lesithombe salendoda othi uJesu nalezithombe ezikhona emasontweni sendoda longayo lapha esiphambanweni ufanele ukususa endlini yakho umonaso. Ngokuthi ngempela uyakholwa uyalazi iBhayibheli unawo umoya ingcwele. Ngokuba ke namhlanje ngizombulela mhlawumbe into ongazizwa inanga eBhayibhelini. Kepha kade olifunda. Kepha libi kweqa ngoba yini umoya ingcwele bengakwambulela noma mhlawumbe ubufunda ngokwenyama. Asike ngokamoya. Amen. Incwadi kaDeuteronomy chapter 4 verse 15. Yes. Gcinani kahle imphefumulo yenu. Gcinani kahle imphefumulo yenu. Lokhu ningabonanga simo ngalolo suku uJehova akhuluma ngalo kini eHorebe phakathi komlilo. Ngesikhathi uNkulunkulu evela entabeni yaseHorebe akavelanga isithombe. Amen. Wavela ngenkazimulo. Funa amen. Yes. Funa none. Ukuzekela izitho lesenona. Nizenzele izithombe ezibaziweyo. Nizenzele uma unesithombe serosal noma ngabe isithombe secross isiphambano. Lokho kubaziwe. Funa none. Amen. Labafundisi bena bafake iziphambano nama canes. Aneziphambano nendoda elengayo. Izithixo lonto leyo. Akakho umuntu oqondo wazi umoya ingcwele kumele afake iziphambano emzimbeni wakho ukuze akhombise umngcwele. Asifanele ukwenza nokugodwa omnjalo. Manje sifanele ukukholwa yizwi. Eyizwe lonto leyo. Ingakho kufanele sigqoke izithombe izikipa ezinezithombe zabanye abantu. You understand? Noma ezezilwane, noma ethiwa uPopeye, akufanele kube khona umfanekiso wawo noma ngabe yini. Funa none nizenzele izithombe ezibaziweyo isimo somfanekiso wewesilisa noma owesifazane noma umfanekiso wesilwane esisemhlabeni noma umfanekiso wenyoni enamaphiko endizayo emkhathini noma umfanekiso wesilwanyana esinwabizelayo emhlabeni noma umfanekiso wenhlanzi esamanzini phakathi komhlaba. Funa uphakamisele amehlo akho ezulwini nalapho ubona ilanga nenyanga nezinkanyezi lonke ibandla lezulu uyengwe uze ukhuleke kuko ukukhonze okwabelwe izizwe zonke eziphansi kwezulu ngoJehova uNkulunkulu wakho. Kepha uJehova wakuthatha wakukhipha esithandweni sensimbi iGibhithe ube ngabantu befa kuye njenganamuhla. Izwake kunezinto kunento ekuthiwa iart noma bathanda ukudweba. Uthola senginento edongeni. Lonto igugu kuyena. Useyikhonza ngoba yena ukholwa ukuthi yena kufanele express ngalezinto ezidwebayo. Kunezithombe ezishuthwayo. Uthola isithombe sihle athi umuntu ngifuna ukusifaka iskipa sami. Khonza isithixo leso. Kunevela kokukhanya kahle kwelanga. Yabona into esiyenze la kufanele sikhiphe lento le. Ngoba ngithanda lento la inginika ukuthula. Understand ngoba izwi right izwi lilodwa. Kepha lento lefune sisuse ngoba ayina meaning. Ayina meaning lento le ngeke ichaze ukuthi ngiyichaze ngichaza ukuhlakanipha kwami. Kepha emngcweleni lento le. Right, ayina meaning. You understand? So manje understand ukuthi khona izinto ezibukeka zizinhle. Abanye bakhonza amakhosi ukwenza umfanekiso ngesithombe senkosi kubekwe ngoba kuthiwa bahlala kude inkosi ihlala ngale ebudeni. Kuthiwa bazokhonza isithombe. Khonza kwezithombe kwaqhamuka kanjalo. Omunye eshonelwe ingane yakhe enze umsebenzi enganeni yakhe. Lo mkhuba lo wakhula waze wawela kwabanye abantu bekhona ingane efuna kwenza umsebenzi. Ngoba lo nto bayenza yathandeka. Kunabantu besifazane abashuthayo benze imikhuba yama-pornography benqunu. Ulezo zithombe zibuka zizinhle kubantu abangenangqondo bazifake esikipeni. Nasendlini zabo bathanda i-pornography fica iy'thombe zabantu besifazane abanqunu. You understand ukulo muntu uyayikhonza i-pornography.
ukhonza abantu, ukhonza ipornography, ukhonza izilwane, ukhonza ilanga, ukhonza izikanyezi. Akukho nokukodwa yabona abantu abanama-tattoo ezikanyezi namagwababa laba abantu abakhonza usathane benga-understand. Yinhle lento uma ibuka koRihanna ko-TV. Mahle lama-tattoo uma ubuka balingisi bathunywa usathane ukuthi bazotshala nomoya. Amen. You understand? So thina sifanele ukuhamba ngezwi hayi ngemfanekiso. uJesu Kristu inkosi. Anika incwadi yezandla 2:38. Hallelujah. Thina sibizelanga ukuthi sokhonza ngokwezithombe, sokhonza izwi. uNkulunkulu iBhayibheli yakutshela ithi ke ungulizwi, ungumoya. Eyizo lonto leyo. Abakhuleka kuye bakhuleka ngokweqiniso nangokomoya. You understand? So ufuna ulazi izwi lakhe, ungazi izithombe. Abantu bafaka izikipa ezinesithombe bathi uJesu. Bathi uNkulunkulu, bathi ingilosi, bathi umoya ingcwele. Akho umoya ingcwele ngomdwebo, wazi ngomoya ingcwele. Amen. Unginike incwadi le utheni uPetro. Incwadi yezenzo chapter 2 verse 37. Yes. Sebezwe sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli. Yes. Madoda abazalwane siyabona. Yini esiyakuyenza manje? uPetro wayesethi phendukani yilo nalo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya wengcwele. Sesamkeliswa isiphiwo sikamoya wengcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yesabo bonke abakude bonke Inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Yes. Ngakho abamkelayo izwi lakhe babhabhathiswa kwenenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Yes. So simeleke ukuthi senze njengoba imibhalo isho. Uyalizwa izwi liyakuthina inhliziyo. Uyazi ukuthi nomele uyenze ukuthi uphenduke ezonweni zakho uze kuJesu mase emva kwaloko uzobhabhatiswa egameni likaJesu Kristu. So uzothi bese ufunayo ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu bese uyasithinta kule mniningwane lo oyibonayo kule number le oyibonayo ku screen na ku email address ukuze uNkulunkulu enze indlela ukuthi sifinyelele kuwena ubhabhatiswe egameni likaJesu Kristu ngamandla kaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi nomusa wakhe asenzele wona ukuthi sikwazi ukufinyelela lesikhathi. uNkulunkulu asigcine kuze kube ikusasa ekseni siphinde futhi sikwazi ukubonana kusasa ngo11 sinenkonzo ekhona ungavula futhi nakhona ka YouTube uzoyifica inkonzo ngabo 3 izobe seyikhona ngoba siya-upload siyishutha offline siyi-upload online. Jesu Kristu inkosi siyabonga ngalesikhathi siyacela usikhulekele brother Bright. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla, siyabonga Nkosi uJesu Kristu ngegazi lakho elinamandla Nkosi elathenga umhlaba wonke ekuyilona ihlanza izono zethu. Siyacela uNkulunkulu onamandla lihlanze imizimba yethu, lihlanze onembeza bethu, lihlanze yonke imidlinzo yethu ngokuba yilona izwi lakho elahlulela imidlinzo nemicabango nayo yonke imizwa yomuntu. Licijile Nkosi ngaphezulu kwenkembe ecije inhlangothi zombili. Akukho okufihlakele ngaphakathi kulo Nkosi ngokuba lihlolisisa konke. Siyacela uNkulunkulu onamandla uhlolisise impilo zethu ngokuba izimpilo zethu zisobala phambi kobuso bakho. Akukho okuqashile umuntu engayapi Nkosi ebalekela ubuhle bakho nobukhosi bakho nezwi lakho Nkosi uma ngelifezi ngokuba konke kuwe kuphambi kobuso bakho Nkosi. Lapho siyakuzilanda kuwe. Siyacela Nkosi utshale imbewu yokukhonza ngomoya nangeqiniso, yeqiniso Nkosi. Sibalekele isono, sifune ngomoya nangeqiniso. Kukhulule bonke Nkosi ababoshiwe ngamandla obumnyama Nkosi abahleze egudini lethunzi lokufa ngokuzwa Nkosi izwi lakho kule ntshumayelo eshunyayeliwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabakhulula Nkosi, sithi bakhulule Nkosi uJesu Kristu ngegazi lakhe linamandla elisithengile kwathina. Sakhulula kumandla obumnyama. Siyacela uNkulunkulu onamandla ngokuba wena ufise namunye umuntu ukuba aphaphalale abhubhe Nkosi, kepha ufisa bonke abantu beze kuphendukeni basindiswe bamkele wena Nkosi uJesu Kristu ngokuba wena uyisinkwa sivele ezulwini, uyisinkwa sokuphila. Wena ungamanzi Nkosi umuntu awaphuzayo agobhoza kuye amholele ekuphileni okuphakade. Khazimulisa Nkosi uJesu empilweni zethu, mayenziwe intando yakho Nkosi sisemhlabeni njengasezulwini. Ukhazimulisa wena wedwa uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.